Lokhu kuza emva kokuhoxa kwalezi inhlangano eziqanjwe ngabaholi bakulelizwe abaqavile ebezikhala ke ngokuphuthunywa kwalenkulumo ngxoxo nangokuthi ke ilawulwa nguhulumeni kunokuba ilawulwe izakhamuzi. Usihlalo wekomiti elihlelayo i-National Convention Organizing Committee uthi leli thimba elisungulwe namhlanje selivele liqalile ukusebenza ukuqinisekisa ukuqala kahle kwalenkulumo ngxoxo ngolesihlanu. There is no need for unnecessary delays. We must move swiftly to hand over the process to civil society and citizens and citizen organizations that have genuine interest in solving the challenges our country is facing. Ukuhoxa kwalezi inhlangano akusho ukuthi wonke umuntu usehoxile. They are remaining not to redirect but to accelerate the preparedness to the convention as it takes place over the next 3-4 days. And I think that acceleration will speak for itself on Friday when we convene South Africans in this meeting. Okhulumela inkulumo ngxoxo umfundisi uZweyitaho Nebutalo uthi abantu abangagxili kakhulu engqungqutheleni i-National Convention njengoba iyisingeniso sokuqala inhlelo zenkulumo ngxoxo. The first convention is it's a kickoff. It's blowing the whistle in many respects. So it's really an announcement that the national dialogue process has started in earnest. Lezi inhlangano ezihoxile zingaphansi kwe-National Legacy Foundation kuzo kukhona Steve Biko, Thabo Mbeki, Chief Albert Luthuli, Desmond and Leah Tutu, FW de Klerk, Oliver and Adelaide Tambo Foundation ne-Strategic Dialogue Group. Zibeke isizathu sokuthi ke kubukeka sengathi kuphangwe umdaka izulu lingakani ngosuku lwalenkulumo ngxoxo.